obani ababuka ibhola e-stadium ithina mangangibuza ukuthi obani ababhejayo Hollywood bets ithina bafethu Hollywood Durban July ziyakhipha ukhona wonke umuntu la awucabanga ukuthi ukhona njengamanje ngime eduze ubhuti akayidingi ngisho neyodwa introduction ubhuti uyaziwa eMzansi ubhuti wina amabhizinisi ubhuti une-energy drink ubhuti unakho konke ongacabanga ukuthi ke ubhuti unakho njengamanje DJ Sbu asibingelele qhawula sabona kunjani bhuti wami siyabonga mfethu siyabonga ngicela ukubingelela nabantu abasibukele sanibonana emakhaya njani lapha enikhona umhlaba wonke igama usibusise Lophe wakwaNkosi qhawula kithi your experience ye Hollywood Durban July yakulonyaka ihamba kanjani uNkulunkulu umkhulu ngoba umuntu usaphila nentshebe seyiziba mpunga sikhulisa nezingane siyama leaders mentora nezintwana ezincane and baningi abantu ababukela kuthina so I've been really blessed empilweni yami ukuthi ngiphile ngibe lapha engikhona namhlanje ngube ubaba weingane which means dala ngiza Durban July kuze kube Hollywood Durban July khona manje ngina over 20 years ngiza ngidlala kuma makhiza ahlukahlukene ngihlangana nabantu nginetwork ngenza ama business deals ngoma ngenza ama relationship khona kule ndawo so ibaleke kakhulu ngoba kusuba umnandi kuphela uza uhlangana nabanye abantu nenza ama deals nenza ama meeting ni network at the same time ni heavy fun so ngicela ukcongratulate abantu abahlanganisile yaVCN ama sponsors Hollywood Bets nabantu abazile nje namhlanje theme ya this year bathi Marvels of Mzansi ngithi yebo so I know siyabonga ukuthi sisaphila and sisakhona ukuthi nje sike size sizovakasha silunguze but mawubheka wena bhuti ukuthi ku theme Marvels of Mzansi unembile mina ngithi baye ngiGrootman so into eyiningi azisangichazile wezazi ngichaza ngakhona kudala so ngivele ngihlonipha itheme kodwa over the top ngiGrootman ngusoma business ngifamily man so I just keep it simple nje and clean angizami ukuthi ngihlula abanye abantwana I think mele sometimes ukushifte unikeza abafethi isikhathi sabo ukuthi bona bahlulisane bodwa thina sesiyama Grootman siyama time okay ngiyabonga kakhulu thank you very much uNkulunkulu akubusise muhle umsebenzi wakho ngathi ne channel yeni ngakhulu uNkulunkulu ayibusise nishaya ngama 1 million subscribers siyabonga ngicela ufike usubscribe bhuti ngizokucheck hayi ngizongena sure nani ngene ku hustlers khona vele I'm there awukho ama shows ngiyabuka hayi nami ngizongena okay siyabonga bhuti thank you siyabonga DJ Sbu bafethu Hollywood Durban July ziyakhipha mungekho la kazi kuphi mukeli nomthandi wekhaya TV njengamanje siketendeni lamabhinga umongameli omabhinga umnomzane ngizomthunu ngiyacabanga ukuthi amabhinga amelelekile njengamanje uzobona isizwe sakho ukuthi ke siqhubha kanjani mongameli yebo mfowethu asikubingelele sikwamukele awukubingelela mina mntana ubani wena ngengibona ikhophe nje umnguni ngiyakufanisa ikhophe ngiyayifanisa yeah we mean phela uzokubona mina mongameli oh yeah kodwa ngiyaqala ku-interview kodwa uhlezi ungibona ngiyakubona ulishazi yeah mongameli namhlanje isizwe sakho simelelekile ku-Hollywood Durban July la sokuthi khona ke sithole ukuthi sibe nemakhiyaso kube namaculi bakumaskanda abaperformayo ngathini esizweni ukuyibongela we are the most undermined and oppressed society as amabhinqa mangangibuza ukuthi obani ababuka ibhola e-stadium ithina mangangibuza ukuthi obani ababhejayo Hollywood bets ithina mangangibuza obani abagcwala ko-KFC abagcwala abafona kakhulu abasebenzisa kakhulu idatha Vodacom MTN amabhinqa but thina siya-undermine ngenxa yokuthi we are not submissive to kuma-cultures esingawazi we believe in our own and we believe in us so ngalokho-ke ngane zakwethu lokho kwenzekile namhlanje ukuthi kube netende eli-accommodate amabhinqa kumina kumlando ngoba kuprove ukuthi imisebenzi engiyimele nengiyithunywe isilo samabandla wonke iyafezeka uma kukhona itende lamabhinqa ku-Durban July kwaziwa ukuthi amabhinqa akayilutho kodwa azoba utho namhlanje lokho kumina kumlando omkhulu kakhulu phinde futhi ngisho ngithi ngaphambi kwesonto lelizayo kuzoba futhi nemabhinqa experience yokuqala ngqa kwi-Durban July nama VIP yakhona se sold out nala kube sold out ngizokuthiwa itafula lamabhinqa baze balinyusa lelika mongameli amabhinqa bathi bacabanga ukulinyusa balibiza 100,000 ngoba livele la sold out within few hours liphumile bonke abantu bafuna ukuzosondela
eduze komongameli wabo imina umphathi imina iqhwaga imina umholi wenu kumnyama kubomvu amabhinqa there are something else and soon and very soon the whole world will bow to us ayikhale mhlawumbe kuyibongela nje kuPapaji ucabanga kuba kufikela umcabango omuhle kangaka sesigoqa Halis Maki Hospitality kanye noPapaji ukuthi bakwazi ukusebenzisana lokho kuyinto enkulu kakhulu ngithi ukubumbana nokusebenzisana kuyohlezi kukhipha ama-result amahle ngiyazi nawo somfana omncane ozabalazayo but soon and very soon he's going to see the king and ama-performances oSminoff obani I think njengamanje I can assure you ukuthi the best performances uzowabona la awamabhinqa oSminoff Limit Mthandeni mfowethu uzobona imangaliso iteam umongameli utshela ukuthi uyinembile Marvelous of uMzansi team ethi Marvelous of uMzansi mawubheka mongameli uyinembile angiyazi amateam angalandela amateam mina ngihlala nginje shuthi mina ke bakunamateam alandelwayo shuthi mina ngiyi-team every day ke mina i-team yimi nje yebo Qhawula kithi yebo ngibona ngiyi-team mina ngiyabonga Qhawula kithi ngiyabonga kakhulu ngibonga kakhulu nabunsiza nangu uSihlanzi Boutique uyena ongigqokisile for namhlanje ngibubona nje ngibubona umsebenzi emhle kakhulu ngiyabonga kakhulu Qhawula nami ugqoke lezimpahla zalamaqula lawa akhuluma isiZulu yambona yebo Qhawula kithi siyabonga kakhulu Ghost mongameli mfethu siyathokoza kakhulu kumsebenzi wethu ukuthi simkhonze umongameli nangama inayidinga isizweni sakhe ngarwethu Qhawula kithi ngiyakubona ukuthi umongameli unayana Marvelous of uMzansi ucabanga ukuthi uyinempilo njengomuntu ofasile ukugqokisa abantu ubona ukuthi yiyo le Marvelous of uMzansi uyazi qinisa uyinembile ngoba kunamandiya akhuluma isiZulu TV so into ethinta uMzansi it means uMzansi ukwazile ukuwela nangolanguage yakhe ngiyabona so that is Marvelous siyoyilanda lento siyayibuyisa siyabonga kakhulu Qhawula kithi Qhawula kithi mhlawumbe mawuthi ngena ngapha mongameli kusona zathi mhlawumbe Qhawula kithi sesiqhubeka neyakhe interview Qhawula kithi ithi into yakho mfethu isecret yakho ugqokisa amabhinqa abe mahle kangaka into yakithi siyayithanda into yakithi siyafuna ukuthi ube kwibalazwe so intshisakelo yokuthanda into yakini nala uvela khona kuqala ekwenza ukuthi ke bese uyayihlobisa uyibeke nawo kwibalazwe so i-contribution yami benginawo omunye umsebenzi engiwenza beside ukugqokisa abantu kodwa ngenxa yokuthi ngithanda into yakithi ngivele ngaphoqeleka ukuthi ngishiye konke ngifocus kule nto yokugqokisa amabhinqa kakhulukazi ngoba siwafuna ukuthi nawo ezizwe ngaso sonke isikhathi ukuthi angabantu futhi abakhulu sesibonile nje manje ukuthi yena noma yini ethinto waye South Africa bafuna ukuthi bethinte into yamabhinqa ngoba bayazi izoba impumelelo enkulu so ingakho sila sizoqinisekisa amabhinqa abamahle sabonga kakhulu Qhawula kithi mhlawumbe bathi umuntu mayefuna impahla Qhawa angeke ngiphe nje airtime yamahala ungathola kanjani impahla ngoba le impahla zakho ziyatrenda sike siyibone ivela ngisho ko TV uma ufuna umuntu eyifuna impela Qhawula kithi wenza njani tshela abantu ekhaya ngarwethu la sitholakala khona ngiyabonga ithuba kakhulu silapha ku-commercial eThekwini commercial city building 16th floor number 38 kodwa futhi awazithola esekweni zokuxhumana the Bhinqa Nation Hub because lento lena yethu ngoba nje sikuyi Bhinqa Nation Hub ibamba onke ama-brand akuwona promoter into zamabhinqa uyayithola Omega kuthina uyayithola uBrainwood uyayithola impahla zejongo namanye ama-brand esisey'nhlelweni zokusebenzisana nawo azotholakala kuma-shop ethu siyaqinisekisa ukuthi nakwezinye iy'ndawo njengamanje kuqela kuphela uDisemba iy'toro ezobe seyikhona siyisabalena kwezinye iy'ndawo mhlawumbe inamba se-office ngakwazi ukuyishiya umuntu othi ngisuke mina enquthu mina ngisuke eJolvet mina ngiyazi lento yomgaqo yaseThekwini ngifuna ukufona mase ngithi ngiserenki ngasemakethe ngiphuma ngenza njani ngarwethu inamba yocingo yethu ithi 031 301 4974 kanti ka-WhatsApp ithi 065 8899 296 siyabonga kakhulu Qhawula kithi ngifisela konke okuhle mfana kithi ngiyafisa ilanga kuba nesikephu akulezo sithola kanjani hayi akade yakubaka nje cha before ushiye iTheku ungazisi okay ngizokufonela le number nakanjani hayi noma sithi inamba yami asivale Qhawa asivale